Sipema pakania pa yenake Moremi. Jenwick. Yenake pa ke uCM. Lithweni liyaphasa bakwethu. Moremi anejibana kanje watrepa kamnandi ke umvelase. Sibeka ba ke umvelase manje wavela enyandeni bemvimba ke umvelase. Jenwick. Uthola ngapha watrepa kamnandi ke uSibelebele. Uthola ngapha ke Jenwick. Ukuthi ke bathini ke namhlanje eshayile ya pass end Moremi uthola ngapha ke Jenwick uye uModiba kuyona ke Sundowns uNdamane usuka la kuyona ke iTS Galaxy nayo khona ufana semshisho sesquadini sakhe lapha ke ucoach Mkwena benalapha ke Adam ihleli Honorable Pares madoda ku half eyayo ke lapha ke iTS Galaxy zama ukushaya lapha ke Mfokeng. Siphawe phakathi uthi uHakim Hakim yakalunga kumntana okuhle nje ukuthi Hakim ke washaya amagoli kodwa umntawo awungeke undlule kumntana ndlule nje kalula kumntana Jenwick Villas bemvimba kumvela lapha yona ke umbala Bunja Sibeka ba uDangezele madole empangeni ayangivumela kungcono mangabe kukhona ke kutholayo mbukeli mangabe mhlambe ke sihlele emoyeni la nawo oqoshayo mhlambe ngahle ke kusebenzise bangathi kusasa uzocoacha kanti uMngulasa sangabehave kahle part neviki mhlambe uthe ucoach make hamba ugijimile wathi hayi mina ngifuna ukuya le ngifuna uza ngapha into esinjalo kufanele sizibheke mbukeli ngoba ke uthola ke red card ke lapha yena ke uMtawungu yesibili ke kule season Jenwick sebenza ngapha ke Lithweni waphasa ke isikhathi lapha ke uZindonga uyabhola uyalifuna lapha ke uMahlambi waphasa kamnandi ke uZindonga mala ke Thomas lapha ke TS Galaxy wahlule ukuphasa uMvelasi kula sijabula khona ngempela ke ebholeni ukukhulukazi masidlanja ke ibhola ke sake lapha hayi thi ngihlale phansi hayi bengisasa ngifuna ungena kakhulu ke kupolitiki ukuthi ke ilona ke ithemba lethu ebholeni la bangazange bangene khona ke bena ke umzwandile ngani ukuthi ke kuba ibhola ngoba ke igame isukuthi ke ungene enkundleni bese chibi kakhulu ke ungena lapha ke enkundleni mhlawumbe ufuna lapha ke u10 rand noma u20 rand ukuthi ungene awunawo niphele mhlawumbe u5 rand ukuthi ke usemncane bathi awona umude kakhulu Bras banibani hamba ungena ngalo kubantu abadala Sibeka manje lapha ke bola ke Mfokeng okelivimba ke utape era nakhona ke lapha Orlando Stadium hey true story Orlando Pirates 3 TS Galaxy not uthola lapha yena ke Swiss asazi ke noma ke lesome sesibili sobona ke inet linyakaza futhi ke lapha ke ubona ku goalkeeper kodwa isikhathi esiningi ngiyangibona ke lapha ke iqembu liwina ke ngo3-0 igcina ke bhenga bayibhokena lapha ke Mbuthuma namhlanje udlala kahle kakhulu ke Mbuthuma mabhakani aya phambili manje bashaya lapha ke pass hamba bhekile musu kusala ndawo mana ke ithuba Police uyalivala ibhola ya Police Spel bagi ibhola manje lapha ke yena ke uCM uthola ngapha ke Jenwick Dianoto uyedwa ke Mahlambi kodwa bemvimba shaya ke cross lapha yena ke uMahlambi le season yingakho ngithe mabhakaniya awine ke iMTN 8 yawina ke iCarling knockout laba badlala khona ke kuba lapha ke sold out namhlanje uyabona ukugcwele ngempela ke inkundla touchline uthola ngapha ke uShandu kaNdaba bayabeka ke yena ke Jenwick uyedwa ngapha ke Dianoto uthola ke lapha ke uCM Jenwick Shage pass ke Jenwick Moreni Mfokeng hayi khosa kumfokeng hayi khosa please Jenwick ushage pass sola ngapha ke yena ke phake Mfokeng bayamsunduza Mfokeng uMahlambi unejubana gijima ngapha ngaku touchline uyedwa ke uMahlambi
bamdala kabi uMahlambe alizophuma ke ikhadi la. Ucoach ke Nxumalo uJuwe nomfundisi Thusi noNdonya xa uLesitani kuzobe oqala ngqa ukuthi ke baskore amagoli amahlanu lapha kuyona ke iTS Galaxy. Sundowns ke abashaya lapha ke amagoli amane noMamkhize nala ithuba ukuthi bathole igoli lesitani. Chisampama Sandawana le enkandla engwelezana. Yenkosi angithinte baba. Zwe Nkosi. Asina amabhakani manje ayahamba neligi. Ile yaphasi ke Mtanjela icompose yakhe lapha ke usibilibili zakhala isefe. Ushaya igoli ke lapha ke usibilibili. Sipema lapha ke uZindong. Zindong. Bemvimba ke uZindong. Laba shaya khona ke Olympic uBob Safe ngo-9-1 beshaya ngo-9-1 nge-27 zika May ngo-1999. Namhlanje bahamba phambili ngo-6 khona lapha kuyena manje ke uLamthuthu John Wick Mbule ushaya ke pass. Hey, amabhakani anama-ball players amaningi imbukeli. Sibilibili nala ke thuba bangahle bathola igoli likamukela ibhola basebenza lapha yena ke uSilva Thembe ukuthi baza kulungisa uengineer. Desibheke ibhola manje ke kunomdlalo othintekile kumabhakani. Wathi ke noMpempe Ganu ufuna ukwenza ke ushintsho uzongena ke uMakupa ukubona ke amabhakaniya umile ke la kuyona ke i-touchline. Njengoba nanga lapha yena ku evidence Mahupa. Ngisabathe ngiyamemeza la ukuthi abasondele la enkini obhini bazozwa lo msindo kodwa ke sithembe ukuthi ke lapho ke emakhaya nangu ke uthintekile lapha ke yina ke uNemtanjela uJohn Wick owawo ke amabhakani bangabafuna ukwenza ke ushintsho mhlawumbe bazothi ke aphumelela ngaphandle ukuze angene lapha yena ke uMakupa. Njengoba ke uNompempe ke iphumela ngaphandle. Njengoba ke lapha ke uBabukhoza naye khona ke la enkundleni. Injabulo nje kuphela ke la kuona ke amabhakaniya ke namhlanje. Engabe bafuna ukwenza ke ushintsho amabhakaniya. Ngibona nangu Makupa naye uza ngapha. Hayi kodwa ke lapha yona ke izomela manje ibheke iNedbank Cup. Kunomdlalo ke thinteke lapha kwamabhakaniya lapha ke move. Ibhola bakhiphela ngaphandle yena ke lapha ke umgaga. Engathi izomela bamkhiphela ngaphandle ke yena ke lapha ke uJohn Wick. Njengoba bayashiza bafaka manje ke lapha ke uMakhawula. Amabhakaniya amkhiphela ngaphandle ke uJohn Wick. Uyangena ke uMakhawula una 2 goals la kona ke amabhakaniya. Wascora against ke iqembu bedlala ke kulona ifirst goal yakhe. AmaZulu waphinde wascora ke ibhola inqofela phakathi beshaya lapha ke ePulukwane City. Njengoba ke napha ke uthintekile